Hey, you ready? Hey, grab that right there. Kapteni. Manje ngithini mfethu ngale ndaba yesikole lesi? Manje angiboni le. Ongwe sawabamba namhlanje ongwenge. Sawabamba. Ongwenge. Ya. Ya. Lalela-ke. Funa ulandele ngemuva yeso. Okay. Azethu. Njalo ke. Azethu. Sikhathini lapho? Ya ngazi mfethu ngathi asafiki lo muntu wakho isihlanga. Bayephi labantu laba? Angikwazi yona. Bethe. Indoda. Kade sihleli la. Izithembiso zakhe. Hey, hey, Manje basho awusho abantu babonani la? Ya ngazi bana hey. Ngoba baya basenza sinono. Thina abantu bomthatho madoda, bengalipha phansi benhlobeni, phansi ibhamu. Ujabulile wena. Phuma. Yini senzeni? Cela mlenze. Sikwazi. Lo muntu udubulekile la. Uzumdubule vele ukuvila. Ungafuni ukuthi ufe wena, ba wena. Samele uhlale ejele. Kumele uhlale ejele. Apha ama drugs. Ma drugs azi ma drugs. Apha ama drugs. Azi ma drugs. Kwifoni yami lapho yini? Yo. Zasha. Baba. Siya. Hamba. Suboshiwe ndoda. Cela ifoni. Ngeke uzithole ifoni. Lana mina nginamalungelo sinababili. Ngifuna isupply lakho ukuthi uthenga kuba lento le iphushayo wena. Uflawa loyana kade ngizorobha omunye umjida laphayana. Angiyidayisi le nto le. Dayisa omunye u-out. Hlala entuzweni. Address yakhe angiyazi. Ayikwazi ukwenza leyo nto leyo. Nawe usuyosesha phela intuzuma ka-B angazi uzobona nawe. Mina bengiyorobha omunye u-out. Ngimshayashaya. Ngifuna imali mfethu. Anginanto engizokidla. Sezohamba uthestwa le nto le ngempela. Sibone ukuthi ngempela uflower noma ama drugs. Nimoshela isikhathi. Masathola usuqamba amanga. Cela ifoni. Sibeke icala lapha walelo. Ngifuna ummeli. Nginamalungelo nami. Hayibo ndoda uphi ubhuti? Uzabe usendleleni ebuyayo manje. Icala nginalo. Thina sikukhokhela ukuthi mekhona umuntu ongenawo wena umkhiphe. Ya ndoda. Sambeni mfethu. Asigulelwa ankebe. Sawubona. Yebo, Sixolise leso sikhwama leso. mfundi soma sami lesi. Awufuni? Ikhona usijwayele. Awumeshini. Sure, sure. Phelele lonke nje le document lanqoba. Ya le iphelele lonke nje lonke. Oh manje ama drugs siwathola nini? Lezi lezi. Lezi. Ya. Lapha ngayikhathi nje. Kepha la ngu3 lapha. Oh hayi ngoba imali esikhona 500 iphelele. Okay. Ah sure. Sure. Sho mfethu. Moja. Yazi ngisanda kufika kule ndawo ngiyazi kuthiwa khona ophusha uswidi kanti ngishaya ngawo. Ya, wamalini mfethu? 150 wena ophushayo. Moja yimi mfethu ngibona indawo usibhasibhaliwe yini wena? Nazo. Komuntu simunayo? Hayi akho muntu ngapha. Moja. Sengithiwe ke ndoda. Gqoka na usheshe phela baba. Uzongangijaba phela na. Hawu. Hawu. Samba Sithembe business kusa-right ngaphandle. samba samba. Mpahla wami hey. Udayisela malini? Dayisela mina. Yazi uphethe isibhamu emthethweni ama-drugs futhi. Uthi liyatshele phela lona. Hayibo. Angazi okunjena-ke wena abafana bayithanda into enje la. Lophenduka u-anti wala. Hawu. Endoda. Uphushele uba. Ngingu mfethu hayi. Yazi uma ngasukhulume usho ukuthi uba. Ngathola um-5 years. Hayi ngiphushela. Five. Hayi. Ngiphushela mina. Uphushela wena. Ya. Usupply uba. Ungu eish. Angeke ngidai ngiphushela mina ndoda ngiyakutshela nje. Anishonile bafethu ngibanjweleni mina la. Izono zamalume wakho. Hayi bo phela izono zamalume hayi mina. Uba wena. Hayi mina nguthaya mfethu indaba. Senze njani ntwana seyicembe? Umalume wakho. Indaba manje uniyela Hey wena, hey wena, hey wena, faka inamba la wena. Hayi. Hawu. Hayi angifuni. Skip. Ah, ngiyaxolisa. Athi awuyazi ingwenya lesamanzi umntwana mfana. Sokudlala lo, malume akazwani ukukhokha wena. Bona umuntu ayibambi ifoni. Uphi umalume wakho? Hallo, Hambile. ya uphuthuma uze la. Ngasepholi. Sure. Njengamanje. Hawu uthi uyeza lo muntu. Kuhle. Ngibanjweleni vele mina Hey, la. shut up wena ulokhu usibuza imibuzo wena la. Shisa ngempama. Awa anginazona nje mina. Ya wena mfana. Ngeke sithi siyalibeka nawe uyalibeka. Ya wena mfana. Ngiyalibeka nje nami. Skip. Endoda uzophuma nini la? Hey, relax wena ngizokhuluma ngokuduzane. Hayi ndoda ngeke ngizawube clean ndoda hayibo. Mina. Alihleleni la. Mina ngisazokhuluma nenqondo. Hayi ndoda ushesheke ndoda ufuna ukuphuma la. Ngeke ngiboshwe into yenu ndoda hey. Uzophuma la. Awenze icebo wena, icebo lazakho awenze ndoda hey. Relax wena uzophuma maduzane. Okay. Nalo malume wakho asafiki-ke manje. Sihamba ikhasi. Angihlangani. Amagwinya ngiwathola ngabe esitolo. Hey wena, sesiqale namagwinya nje usijwayela kabi. Habe, Uyabamba. fika ngesikhathi sakhe Yini njalo. khona sini? Phelele leyo mali. Iphi interest? Uyeyisa wena. eh? Ushintshi lo. Umthetho wakho uyeyisa wena. Ushintshi lo. Lo muntu udlala ngathi ayikho lento asinika yona. Ayikho. Ayikho lento asinika yona. Awuhambe ulande interest. Ubuze ulande ikhokhoroshe lakini. Awusengiyikokoroshe manje Thula wena, mina. thula wena. Muhla ngempama. wena. Nilinge nimshado ngoba ngithe ngizoyiletha. Ngomshayi uzokwenzani? Awuhambe. Hawu. Ngazi noma thina sithe siqalela Vele amagwinya. besasikorobhela-ke kamnandi kabi lapha Ngazi endlini. noma thina sesaphenduka omagumede yini. Awufuna niki la wena ngoba phela mina ngithi se-police station nawe lapha busy uhlela epark nawe. Ah, sozoshawa umoya futhi umsebenzi mningi yabo. Ngoba phela nase-police station izolo ngifikile. Angutholanga umyalezo. Awu abakutshena ngisho nolo nomishini Lutho. ngendaba yalo yakangwenya. Kwenzakaleni? Phela balona basuke bathatha ingane yami mina ngiyabakweleta bona bo. Ngayikhokha le enye. Manje sebefuna enye ngaphezulu emva kwaloko. Yabo lento lefana nonqoba ke lento le. Fana naye. Kuphuma nje ejele senza lento ayenzayo manje. Mina ngoba ngithi ngithembe wena-ke yabo uthi ungakwazi ungisiza. Ngiyakwazi ukusiza inkinga khona umuntu osebenzisana naye ngaphakathi. Uthi ubani angazi. Ngoba ngiyababopha bephume. Babophe bephume futhi. Phela sengivele ngaphela amandla omphesheya. Angazi ngizothini. Kona kumina nje hayi. Kodwa khululeka uzothola odiqhinga. Skip. Ngabe ulazelaphi igama lami? Hayi ngiyakwazi. Hayi ngoba ngithi angikaze kubone nje. Hayi kodwa mina ngiyakwazi phela mina ngisangoma. Ngiyabona impela nje uphethe nemithi ngala. Nalo muthi ungakusiza nawe. Impela kusengozini ngapha noma umuntu. Hayi lutho, hayi lutho. Ile sangoma sishaya eceleni kunamanga. Lutho. Hawu Uzobona nawe, namanga uzobona. wena. Ile sangoma isishayile. Ngibizeleni-ke nje ukuthi asihlangane la, kapteni. Hloko kunengane elahlekile la. Njengoba ilahlekile abangwe ngiyabayithathile. Ngifuna usizo lwakho ukuthi ubabambe abangwe. Hhayi khululeka. Ngiyazi ukuthi wena uyakwazi ukungena angwenya. So ngifuna nje yonke into eyenza khona ungitshele ukuthi kwenzakalani. Hey bafo ngafa ilanga hey. Alishisi. Uma hey ngiphuma ngala bese station hey kade ngiyofuna lempahla le. Hey iyabiza njalo. Hayi imali akusilutho. Ah uthi akusilutho imali iyabiza le nto le. Yazi ngihlangane nomunye umuntu uthi isangoma. Isangoma sifuna. Ungitshela ukuthi cabanga impilo yami isengcupheni. Hayi impilo yami uthi ngathi ngidlalela ngami njalo ikhona. Imali sinjani? Awuchazi mhlawumbe sisifuna. Simnyama nje. Besigqoke itekisi la kaMobisela. Isibonile nje sithi pheshe siyongena lapha iphasini. Sithi impilo yami isengcupheni. Kodwa mina hayi angisikholwa. Simthole ngcono. Abatholi simbuze kabanzi ngale nto le. So kanje Ya plus nami ngiphinde ngisomqalaza. Hayi uhambe-ke mfana njengoba ulimele kodwa nengalo yakho akufani siyalulama kancane. Phezu kwakhe. Ya seyishale. Ahambe ubasa basa mfana wami. Mission, Ngazelaphi? Ngakunaki lokho, sacela ngiboleke ifoni yakho, kunama-document engiwafake la ngifuna ukuwabheka. Manje yami ifoni vele yaphela ebheka. Ya, hayibo ngenzeni mina ngenzeni? Skipper! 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 So ngiyabonga. Boy. Oh, uskip. Skip sesibhedlela. Hawu lokho kuqhomozela kubanjiwe. Usahlalile ngaphakathi. Hayi angimazi. Nanga ngikuqashilile. Ayiqashe ukuthi khipha abantu abangenayo lapha ya. Awenze njalo ke. Bana uyoza khulume lapha ya. Ngizwile futhi uthini. Hawu Mission, Yazi mina ukuthi mina la ozoyithola ukuthi nje ukuqamba amanga la. Ngihlangane mina. Isikhwama. Sikhwama. Yes, sambe sikhwama. Uyakholwa lesi sikhwama. No. Sure.